Le ndoda yami Asand was. So nizoba yi-threesome phela. Chomi you understand ukuthi i-triangle ke le. Diwe gay into efuna indoda yami uyanya. Mara Chomi kudala kudla Inhliziyo le. Ngibizwe u. Ngiphula inhliziyo lento. Ingani bengishiyo Mina bengithitha ngoba igay imnandi ukudlula wena. Mara Chomi nawe bongazi ukuthi gay. Nawe. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nisi Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sahest La Lela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Laz and does kala kona, laz shuba kona, laz tetema kona, laz ibagu loudspeaker, and I am definitely not alone. I am with the one, the only Dlamini, and of course a Black Sinner, because it is what it is. Before it was what it was. On today's show, we've got Usimpiwe that's definitely going to be telling us a little bit about suspicions, ngomakhelwane. I don't know, we want to find out. So he is here, lucky enough. So he's definitely going to be joining us. So we get to hear what's in like kambani ngalo makhelwane izikhiphani kwenzakalani. Asibangene Simpiwe zwakala mfethu. Hola. Sabkunjani? Ngiyaphila. Nandi Simpiwe uthi isikhiphani. Cha igama nguSimpiwe okwaphungula. Ngiyasola la ukuthi umngami mina ngitsholela abakithazi. Yazi ngiyibone nanoma masilala endlini. Lo muntu lona nje njalo before yena alala ubusy namafoni. Na yonke lento le ngiyacabanga nje ukuthi about 30 minutes lo ubusy nje namafoni. Ngeke ngibuza ukuthi kwenze njani ngalomuntu bakithi, yabo. Okay. Yebo, izinto nje ngaba ezinjalo. And then uqale nini ukubona ukuthi hayi man ngathi kuba nenkinganyana umuntu akho spenda more than 30 minutes efonini? Oh, ukutshela nje iqiniso, yabona nje namhlanje wakuyimande kanje. Lento le iqale last week Wednesday. Umama mayefika endlini, uyafika umama mayefika akapheki nokupheka. Hlanhla leyo ke ngiphekile ngithi ayithi umngama athi ngimphekele namhlanje ngoba ukhathele kwemsebenzini. Ayi umama akafika ke namhlanje. Umama afuna ulanga lelo, umama uyafika ubusy nefoni. Ngimbuza ukuthi mama busy ngani lapho, ungitshela ngalezi zinto lezi zama game lezi zama online. Bona lokho. Ngibuza ukuthi yenziwa yini manje mama isikhathi eside kangaka. Hey ngisole nje amalanga lokaya alokanda ngokanda manje nama calls abuya ngene noma ngena ama calls umuntu uvela aphuma endlini aye ngaphandle abuye athi abangani ngibuza ukuthi umngani kanjani umfonela ngaphandle ngingekho yini nje leyo nto leyo nje nawe my sister acela nje ungitshela ukuthi khona nje into enje. No ngiyayibona enayizakala ivele lento leyo so ucabanga ukuthi abangani vele noma khona okunye nje. Cha lutho khona okunye my sister nje asibuke nangawe my sister mangafona nje manje ublomile manje nomnono ublomile no baba sendlini yabona maniblomile kufona umuntu yabona umngane wakho uzophendula engani phambi kwakho baba sendlini vele ayikho into wrong yena uvela aphume aye ngaphandle afo athathe nesikhathi sakhe asithatha abuya ngena endlini athi umsebenzi sekunothisileke kuba umsebenzi nabangani everyday kulokulandelana so nami ngawo nje ngithi ngizela ekhaya ngizocela usizo yabona nje. Okay so nizwa nesikhathi singakanani wena nomama? Mina nomama sina 2 years 6 months nomama. Umama nje ngimthanda kakhulu because ngidlule entweni eziningi nomama ngisindisile umama nje ngikanje umama wayibona nje leyo nto leyo. Inzima butwa inzima ngempela uyabona ukuthi sekusebusuku ke manje kushuthi kumele senze umsebenzi wethu ebusuku. Ngajabula kakhulu because ngiphatha kabuhlungu lento le nasebusuku akusalaleki ngisho nje nokudla nkosami akudle nkosami abangana nalengane nkosami nje ngiphatha kabuhlungu lento. And then sikhona isikhathi mhlambe ake asebenze ebusuku maybe afike late. Ushintshile ungitshela ukuthi siyangena ama night shift ngeke ngiyibuza ukuthi hawu esitolo leto lezala emall sengena ama night shift njengonike my cause manje lapha nama day shift ngiyacabanga ukuthi bangena ngo9 babe bashayise mhlambe ngo5 noma u6 sikayijika ke noma sekuthiwa manje sengena ama late shift ngena ngo6 abuye futhi aphume ngo7 ngiyibuza ukuthi kanjani mama wenziwa yini le nto le ngoba manje azenziwa lezi zinto emall uyayibona nje. Ngiyayibona butwami. And then so manje okay phakathi kwakho naye uye kuphela osebenzayo noma nawe uyaphandanyana? Cha ukusebenza ngisebenza uthe nje kwaphela umsebenzi kwaba inkinga nomama yabona manje nasendlini nanoma ekhuluma nami manje sengiyabona ukuthi irespect ayisekho manje ngoba manje umsebenzi awusekho
njengoba bengisho ukuthi ngiphekile uyabona nje izinto ezinjalo manje Yeah. ngivale okunye ngivele ngipheke ukuthi ngenza ukuthi manje efike lo engaboni ukuthi manje ekhuluma ngoba nazazi nabantu besifazane benikhulume kakhulu Yeah. uyabona nje insizwa uma engasebenzi izinto nje ezinjalo mama ngajabula kakhulu nje ningisizwe mama ukuthi ngibuyelane nomama siqhubeke impilo ibe right. So manje awungitshele ngoba ku-call yethu wawushilo nje ukuthi uyacabangela ukuthi kunobumakhelwane nyana azikhipha ne-story sithini lapho. Umakhelwane yebo insizwa le ngale ekuthiwa uSambulo. Lensizwa lo uSambulo lena nayo nje nanoma sikhuluma ngibone nje nokudelela okukhona ngibona ukuthi cha lensizwa le ngathi khona ekwenzani nomngane. Yeah. Uyabona kodwa nje ngiyasola ngoba nje mangakuthola lokho lensizwa uSambulo soxabana. Okay. Yeah. Ngiyakuzwa bhuti wami, ngiyakuzwa and ngiyabona ukuthi uphatheke kabi. Kakhulu. So okwamanje ngifuna ukwazi nje ukuthi njengoba usibizile uzizwa kanjani? Ungajabulela ukuyobabona? Sibone ukuthi senza kanjani? Ngajabula kakhulu ngoba nakukhona nezigori insizwa nje nanoma ngathi nayi lensizwa mayengafika nabo bobhuti. So kushuthi uyamsaba phela labo bhuti bami. Kushuthi wena uyamsaba uSambulo. Cha uSambulo engani njengoba bengisho ukuthi iyansizwa lana inomzimba nje ongathi umkhulu kunami mama yabona nje lonke. Okay, so thusa umzimba. Cha hayi nakuthi ngithusa nawo umzimba mama mina cha ngilensiza engathanda ukulo Okay. yabona ngoba manje ukulwa akusolve ngalutho Yeah. insizwa zamanje zizohamba zikulwise zijaha kuhamba le police station Yeah. ziphinde zikufuna imali ngezinto enjalo Yeah. kodwa nje insizwa uSambulo ngingajabula nje ukuthi ngithola usizo nje nalansizwa ngikhulume naye ngitshele ukuthi umkami lo yana ngifuna lutho. Yeah. Yebo. And then mawucabanga ukuthi uzomxolela umama mawungathola ke ukuthi sekunjalo noma Hayi cha ngingimxolele. mara umkakho Hayi cha ngingimxolele. uyomela umxolele ikhuluma. Ayingeke cha mina mama insizwa umZulu ngoba manje iba inkinga lento kuba ichilo nasendlini manje ngoba lento ngizomxolela aphinda ayenze futhi into engiyisabayo leyo kodwa nje ngizozama ukukhuluma nawe mama kodwa hayi ngiphatha kabuhlungu lento kakhulu ngoba manje lo muntu lona bengicabanga ukuthi ena muntu lona engiyomshada yabona nje siqhubeke nempilo nje sibe right mina naye sekenzakala nje izinto kanje ngiphatha kabuhlungu lento. And then aninayo ingane. Cha ingane nonikhona. Oh okay. Khona ningane ngisabela nje nayo futhi nalengane lengikhuluma ngayo nami uSipho. Yeah. Okay. Butwami. Yeah. Asingabe sachitha isikhathi. Kakhulu. Asibangene. As you can see bafethu sekusebusuku ke manje and we are definitely waiting for that one phone call from Amatsetse sizwe ukuthi bathini bona siwazi ukuthi zikhalani. Butwami. Yebo busisi. Nayi cingo lethu liyakhala ke manje. Sengijabule kakhulu ngoba iqiniso sengizolithola manje. Bathini bona? Awe. Wola. How's it? I'm good. What's up? Bathini bo. Yes, talk to me. Okay, we've managed to, we did our investigation Yeah. and we've been following them. Okay. So what's happening, Tebabona Bashama up and down, left and right. Yeah. And apparently, Ugel. Tete. Oh, so apparently, I've been following them here, and if we take too long, and they might manage to get away. So, Yeah. Balastrating. Okay. All right. Yeah. I don't know. We Bangene. sizobe sijika ngekhona soon ne? Okay. Sure. Okay, let's quickly get Mshayeli and then Sizojiga and then probably you'll see us. Are you still there? Can you still see them? Yeah. No, I'll just send you the location now. No problem. Thanks, Tete. Okay, there's some information that I managed to gather here. Is it? Yeah. Okay, talk to me. Apparently- Okay, apparently I'm seeing some bisexual gain in this relationship. So, yeah, I think that the sooner the better. Okay, so the person is bisexual. Who's bisexual? I think, I'm not sure, but it's around that community, LGBTQ. So Hey, Bana. we can speed up. Yeah. Okay, all right. We're coming. Thank you, Tete. Thank you. Sharp. Shay moto boy. Ibambe kanjalo Dlamini. Asambeni bafethu Amatsetse sebabatholile ke manje. Let's not waste time. Butwa, ungathuki. Eish.
ngiphatha kabuhlungu lento. Yeah. Yeah, ngiphatha kabuhlungu lento ngoba inhliziyo yami sekuthola ukujabula because manje sengithola iqiniso yonke lento le. Yabo. Sengiyolala nami sengilitholile iqiniso. Yeah. Ngiyobe ngilapheke kakhulu emoyeni. Asibona ukuthi khambani. Naba bafethu. Naba. Yibo la. Naba mfethu. Asifayini. Sambe ba. Sap. Baby girl. Unjani? Ngiyaphila. Asikizwe ukukudonsa, alright? Right. Uhamba nobani lapha? Indoda yami le. Eyiphi yona? Ngoba bayi2. Leya eyiphi baby? Indoda yami. Eyiphi? Le indoda yami Asambi was. Hello. How are you? I'm fine. Tell me. Hey, indoda yakho la. Oh, hayi. Bohamba nalo. Umngani wami. Umngani wami. Indoda yami lona. Uyu makhelwane. Umngani wami lo. Indoda yami lena. Stop. Ma wena. Ngicela nimbambe. Okay. Lo mngani wakho lo. Umngani wami lo. Okay. Mngani wakhe. Umngani wakhe vele. Yeah, ngumngani wakhe vele. Okay. Yeah. And then when uyu makhelwane lo. Oh, okay. So awu neighbor kanjalo like nichomana kanjani? Lo shomana. So this one ngimazi esikolweni uthola neighbor yani. Like nibambekilani because nokhuluma nithukile. Angithukanga. Tell me. Angithukanga. Yekela umngani wami wena. Yekela umngani wami. Nakho namba ebusuku waye ungekho No, endlini. we're just strolling say us. Niyastrola nekasi. Nifunani ebusuku? Waye nistrola ebusuku? Nafethu na umngani wami. Hey, ngihamba naye umngani wami ngisho nami. Ngiyakubuza wena namantombazana ohlala hamba naye ukuthi ufuna nona. Ngibona namantombazana. Vele. Nanoma ngibona namantombazana. Ngiyindoda mina. Kufanele ngiyindoda yomZulu. Nami ke ngiyintombazane. Ngumfazi mina. How? Ngithembu nami What's happening? Uwona manje. this guy Kahle wena ungazongihlolela wena. the bisexual ne. Mina bengimfuna by the right. So one ghost ngene. Ubani wakosta? Hayi Chomi. Hayi wena. Bafuna indoda yami. Bafuna indoda yami. Bafuna Wena. Ulokudana nami lona. Baby was Ulokudana nami lona ufuna indoda yami. so access umngani wakho Chomi. Yebo. Ngijwayela amasimba wena. Ngijwayela amasimba baza abantu. Oh, in my camp. Unayinyathela. Ngilala nendoda yami. So Ngilala nami bekafuna ngilala nendoda yami. so okay. Wena uthe umngani wakho Masichomi. Ngafana. Boyfriend umngani womfana. So wena bo udla ngapha nangapha. Udle next door udle ekwakho futhi. Angishaya nginelisi lo. Udlala ngayi 1 ngayi 2 bese ayalala lo. Awu. Nasi strike. 2 minute noodle. Ngijwayela kabi. Striker. Nasi strike. Chomi bisexual. So wena udla ngapha nangapha Chomi. Yeah. Okay, and then iyenza ukuthi ufile kanjani lento le. Happy. So kahle wena bofuna ugayi. Yes. And then what ghost. One ghost. And then uke wamtshela ukuthi uyamfuna Chomi. Yeah. By actions futhi nangama words. Bombonisa kanjani Chomi? Benginokumbonisa mangidlula la frequent greetings abona izinto ezinjalo Yeah. hlala ngimbulisa so showing uthando so I don't know. Yeah. And then what decide ukuthi ungene uge wakhe. Yeah. And then i-situation yenu ihamba kanjani ke manje? Beku right so now So nizoba yi-threesome phela. Chomi uya understand ukuthi i-triangle ke le. The way gay into efuna indoda yami uyanya. Chomi kudala kudla mas. Sekwenzekile. Mara Chomi Uhlekani? Sekwenzekile. Beba simshaye lo. Hawu. So uthi beba awuthi ngizwe kuwena mfethu.
Mama mina sengirali ngayo yonke lento yabona. Usizwa kanjani uThomi la athi bekakufuna? Hayi engani uyazi lo muntu lona ukuthi mina nje angingene indaba zakhe. Yeah. Ngi-straight mina. Angenzi nje izinto ezibhedayo. Yeah. Yabona ngithanda nje Indoda yami namantombazane. straight. Awukahle. Mara bawutsholela indoda yakho moswena. No bengayi Why bengathi ukuthi straight? Utsholela ukuthi straight. Yabona, Baby ngaxolisa. So uyaxolisa. So umbonisa kanjani ukuthi uyaxolisa ngoba wena boshaya ngapha nangapha. So wena uphana ngepuphu naswena. Bengazi ukuthi ke ngisho uphana kamnandi. Uphana kamnandi. Uyayenzayo. Uyayenza into eyenzayo. Lo dlala Uyasaphaza ntombi. saphaza ini yokunuka wena ozongijwayela kahle. Abantu. Angithi yazi yabona. Into omdala. Nje mina So sengiphumile. wena Thomi wena bozofaka itotolozi yakho ngapha uphinde uyiphake ngapha. Lapha besenza i-foreplay just nje. Oh bengazi unamanga. Just to spite. Ubiza into yami ngetoy. Ubiza eyami into ngetoy. Uyanya wena yazi? Wow. That's all you can say. Wow, Thomi. Wow. Uzongicela abadoda mephambi kwakho ngoba otherwise ngiyathela. Kodwa simpiwe. Yeah. So wena umuntu wakho uphana ngepoponazi uphalo aphelo. Hayi mina sengirali ngayo yonke lento le yabona sisi. Sengijabula kakhulu mina manje sengithuka. Ngithengeleni kahle kahle wena kuzabona ukuthi uyaxolisa. So wena uxolisa ngenkani. Ngoba wena bongazi ukuthi Kade naye axolisa la ngimxolela. Hayibo. oh so yena nayo ke washane ni bisexual. Nentombazane embi nokwenza. We. Axolisa ngamxolela. Axolela. Cha mina mama ngixoli lutho ngiright. Wena uxoli? Ayangixoli. Hawu right ngizokhuluma naye lo. Bona abantu phethe okungiphaphela uzoxola lo. Phela wena everyday both hayi ngihamba nabangani bami kanti uhamba no baby boy. Yafana nokuthi umngane wami boyfriend umngane wami. I-boyfriend umngani wakho. So it's just a friend of a boy. Indoda yami le. Uzoxola lo. Uyayihlanyisa nje ngobona abantu. Ndoda yakhe. Moya yakho sowuphansi phela. Ngifuna ukuzwa ngawe. Ngiphula inhliziyo le. Ngibizwe u. Ngiphula inhliziyo lento. Ingani bengishiyo Mina bengithitha ngoba igay imnandi ukudlula wena. Mara Thomi nawe bongazi ukuthi gay. Angisho sengiyazi that's why sengithi igay. So mara yena uthi yena bekadlala ngamathoy. Dlala ngamathoy. Uke wayibona totolozi yakhe real life. Ngeke ayibona. Kunjani? Ngiyayikhohlwa Just nokuyikhotha. describe. We. Vele Uyikhothile Thomi. ngiyayikhotha. Uyayikhotha. Ayinamanga. Ngiyayikhotha. Uzozama. Uzozama. Hayi wena. Khaso uzojamisela abantu ukuthi siphila kanjani ungazongiphaphela wena. Uthi uyabaza bakhuluma kanjani? Shuthi kudala bayenza lento bayenza. So ingawe bengishilo mina mama uthi ngifuna ukuyeka lento. Ukhothe yakhe abuya khothe neyami. Angifuni mina nje into yokuqala nje ukuthi ebusuku kanje ngithatha amakhamera ngikhupha bonke abantu. Uchithi ungabe uyenze njani as long as uchitha. So if bekangachithi. Hayi phela kushuthi akanasi spam umntwana phela lo. Hayibo. Hey mama indelelo. Uyamiyeka? Cha indele ngiyam. So umdelela sona sendeni. Sahloniphana ukuthi uyangiphaphela nje meke bona abantu. So wena mabona abantu awuna bu show off onyana. Ngoba wena Awulale lawe mama ungazi noma lo ukukhuluma ukuthi ubona abantu ngibona abantu yonke yangihlula ngibona ngithula kanje ucanza ukugibela phela ekhanda lami amasimba lento yenzayo nawe yazi ukuthi amasimba lento yabona mina wemama njengamanje kusho nje ukuthi manje ngikusakaze ngeyodwa sishaya bafazi. vele nje Ujwayele nimuza sisakaze yodwa. Sisakaze iningi ngabisabamba na mina naye. Oh nawe lapha. Oh mara nawe wayimshaya. Okay why nishayana? Angishutshela ukuthi uBatman superhero uhlulwa abangani bakho uzoshaya mina. Hayi ke nami man to man, head to head. So ikulala nama-gay Thomi. Wena man to man. Beka mawubuza leyo mbuzo yabambeni. Thomi i-triangle yakho uyenza njani ke manje? Hayi mina la ngiyaphuma la. Akuna life kusho ukuthi one abusive, one spam dish. Hayi kuningi. Khuluma uyazini ngempilo wena. Uyazini ngempilo wena. Uyolanda enye next door. Hayi sengiyofuna abanye. Enye next door. Hayi nanoma kungaba ulo waseBack siswama kunandaba. Ubusy mos. Hayi amalobolo solandeka amakhelwane bantu Baby can. That's his spam dish. Ngijwayela kabi. And I don't like the fact that when ushaya amadoda. I also don't like the fact that when ushaya abafazi. mama yazi lo muntu lona ukutshela nje iqiniso
siphila ngale ndlela esiphila ngayo Ukushayana? into enjalo ma No, Yabo. that's wrong. To the both of Shaya you. amadoda ngisho meke ezoshaya mina kusho kona ukuthi uwumfazi. And then Yena wena, ngishaya. Shuthi Wena? abafazi phela. men to men, fazi to fazi. So siyenza njani le situation? Ubuyela naye or uhamba no baby girl? Baby boy, baby girl, baby boy, baby girl, Baby both. baby both. Uhamba no baby both. Hamba nale ndoda. Ma uhamba nalo, sazi ngani ukuthi anyeke umshaye wena, sazi ngani ukuthi anyeke umshaye. ayi mama nje kayisusu cha sobona Izokhulumisana kahle nje akekho umuntu ozoshaya umunye la. Uyazisola ngalento yenzini. Ngiyayisola. Njoba ngifind sinokuthi bekafuna indoda yami. Lala nami kanti ufuna indoda yami. Jwayela abantu abalungile kabi lo. Ujwayela abantu abalungile chomi kanti wena ulandelele endlini eyi-1. Spam dish. Istamkoko. Siswampeka. Hambe uyogutela le. Hayi la. Yangizwa. Baby both. Yes, tala. Asivale yami neyakho. Danko. Ne? Asidile nalaba bayi-2. Yeah, spam dish ne spam donor. Yeah. Nani, yeah. Okay, wena uthe uzodla back opposite. Nase front sis. Bangene chomi. Nice. Guys, I'm very worried ngani. Ngawe futhi. Niyangwari. Worried ngathi soyisova mina na indaba yethu. Noyisolva kanjani? Is my worry. So khulumisana nje njengabantu abahluzile emakhanda. So, but what do you have to say to him? Ngiyaxolisa. Isho kahle phela, like you mean it. Indoda yami ngiyaxolisa. ayi mina cha mama ngibona ukuthi lolu xolo olufunayo lolunyoke ngixole mina anytime soon ngoba manje Expect ukuthi ungixolele manje. Uzokunika isikhathi uyigabanga. So, yenza uyamcabuza? Uzomcabuza? ayi cha lo nje mama ngibona ukuthi ngizokwenza khona la kumabona kude ngoba ungidelelile lo muntu kube yimina futhi ngimqabule khona la kumabona kude angifunde le nto le mina naye soyiqeda endlini lo muntu lento ayenzile nje umsangano Oh kushuthi mawuthi soyiqeda endlini shu saxolelana ngoba ngeke ngihambe nawe ungangixolelanga. engani ngiyasho ukuthi ukhuluma endlini Awukushuthi niyaxolelana. Yeah ngayazi. Okay, but next mashayana ne? Yeah. Please. Uzoboshwa. cha ngeke ngibeke isandla Do you promise? ngempilo yami Uyoboshwa nawe phela. Do you promise you will Ngiyathembisa. stop doing that? Eh. Now ngeke uphinde angeke ngiphinde because we don't promote that at all. Angithi yeah. Seven. Ningahamba. Nifuna ngindrop off. Cha. Nizoba right? Eh. You're going to be safe? All right. Well, you look at that. First of all, I don't like the fact that they hit each other. Like, that's BS. But number two, I mean, they actually managed to get together. And imagine, uchomi unesibindi. Uchomi bekafuna indoda, afuna baby girl. So, indaba kachomi nayo a little bit unsettled. So, you want us to be next week. Anyways, this was Cheaters Busted. I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skim Sized. This is CMTV SA. Dunker's the place to be a sap.